Jesus. Yes, amen. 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 Ngiyathandaza ezulu. Hayi sambonga uJesu wathi. Asina ushukela. Asina hangwet. Amaphaphetha abangunkulunkulu. Amaphaphetha abangunkulunkulu. Bikelele mongameli webandla incebi yenkosi. Inkosi yami. Bikelele bonke abafundisi. Nabakhokheli bami noma abafundisi bami. No baba. No mama nentombi nensizwa. Egameni lomfelo uJesu Kristu. Sambonga ke bathande kaNkulunkulu. Osiholile kwaze kwaba la. Sisepitori namhlanje. Mfowethu. Ngikelele ingane kama. Angazi ukuthi ubani phakathi kwami nawe wancela kuqala. Ozwakala khona. Amen. Amen. Bazalwane sisepitori. Akekho umuntu owacabanga yazi ukuthi soke sibe la. Indaba enkulu. Washo ubamzonde eNatal wathi indaba enqala.
indaba enqaba abazalwane lena bathandekayo esikuyo lana bazalwane ukuthi sisePitori kuthe bazalwane uNkulunkulu mayeyiqoqela abantwana bakhe waqoqa ibandla elikhulu ePitori waqoqa ifundiswa waqoqa iParliament mangakutshela ngehlalo zabo ngakhala inyembezi amen bazalwane ngisukumiswe kuqala nje bathandekayo kuba ngizosho ukuthi nilanje kungenxa ya amen bazalwane uNkulunkulu wakhuluma kithi bazalwane ngiyabona kwaku 2002 uNkulunkulu washona ni 2002 uNkulunkulu wakhuluma wathi Matekwane nomkakho ngiyakuthuma amen bazalwane waqale bazalwane nje wangithembisa nje ukuthi le ndoda ingishade wezwa mfowethu wathi angiyoyitshela ukuthi ingishade hawu kubhlungu bazalwane ukuphatha ikhiye ezinkulu zasezulwini unkosikazi wathi hamba umtshela kushade wathi ubaba ha Yaka mina ngashada umzulu. Futhi wena kuyinkinga kabi ngoba unalezi zinto. Bothi ngifika nje ekhaya bakubone ukuthi wena nalento. Cha khona ngeke. Hayi bazalwane. Wathi futhi mina nginezingane mina. Angikwazi nawe ufika nezingane ezinhlanu. Nami nginezingane ezinhlanu. Ngizokondla ngani? Ngahamba ngaye endlini. Wathi uNkulunkulu hamba umtshele ukuthi angeke akondle ngizokondla mina. Ngabuya ngathi kuthiwe ngishade ngeke ungondle. Uthekela uzokondla yena. Amen bazalwane. Nangempela bazalwane since mina ngasindiswa. Asiye esitolo kwaze kwabhanselwa yena. Akaye esitolo, asiye esitolo. Asiye. Since ngasebenza iambassadors ase-Angola kwakuthi every Friday bahambe baye meetingini. I2PC ayihambe ngayo Saturday, Friday night. Saturday ekseni wayibeka phezulu kombhede wami necathulo nakho konke. Bangazi la ukuthi ngase ngishintsha kanjani enkonzweni. Ngase ngiyinkinga bangazi. Kangithi ngaba2PC anzima. Kanti ngibuyaphi? Ngibuya esiketini esisodwa 4 years. Ngibuya esiketini esisodwa 4 years. Ngoba khona manje uyatestwa, uyafundiswa ngenhlupheko, kodwa uyabalisa Jesu wangilethela emhlabeni. Kubonakala ngathi ukanti uyatestwa. Uyofana noJoseph. Namhlanje ngifana noJoseph. Abasazi ukuthi sasihlupheka kanjani kulela khaya. Bamangala. Ikhona kufuthi ngiyabavumela mabethi ngithwele. Amen. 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 Kutheke mase kuvunyelwane lapho ke eseze yangishada inkunzi malanga. Waza ke manje. Wathi ke senishadile. Wathi ngiyanithuma manje. Uthuma izinto ezingelutho. Naba abashumalikazi bakhona nabashumali. Bayazi kahle ukuthi nje kwakuyini yona leyo. Into eyingabalwa nakubalwa. Wasithuma. Sakhuluma nobaba sathi inkosi usithuma kanjani thina sideleleke kangaka. Kulabantu siyothi masithi siyakhuluma babheka inhlupheko yethu. Manje usithuma kanjani? Wathi nina vumani mina ngizozenzela. Amen. Amen. Wathi vumani mina ngizozenzela. Amen. Savuma. Wenza ke bazalwane ke. Awukho umhlaba engawuhambanga. Asindiswa abantu bagcwale bathi mfi baqede mase ngishaya amawiki sengishaya amabhuluko sengishaya ama makeup bahambe bonke bashiye nalengane nobaba. How many years? I'm sure 30 years. Abafundisi namhlanje umuntu washumayela kayi1 nje usayeka abantu abakholo. Akuwena osindisa abantu. Thina 30 years simile kungasindiswa umuntu. Samba koswazini samba kuphika. Kodwa sithi ngoba salizwe lasithuma. Amen. Amen. 30 years kungasindiswa umuntu. Amen. Mhla ebalanda yena wasitshela futhi wathi manje khulekani every Tuesday. Wathi bakhona bami emasontweni wathi ngizobalanda. Wathi bazofika. Amen. Wasitshela futhi wathi lendlu nwebeni isukela iye lapha. Esho C3 phakathi endlini uthi asinwebe indlu.
yasho yagcwala. Yasho yagcwala. Lama khandalana akekho ngayishaya isifuba ngawo ukuthi mina ngabashumayeza labantu basindiswe. Amen. Akekho ngayishaya isifuba ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi into yakhe kube khona umuntu oyishaya isifuba. Amen. Ufuna kubatshazwe igama lakhe. Amen. Amen bazalwane. Suka-ke lapho bazalwane uNkulunkulu wenza izimanga ke manje sesivumile wenza izimangaliso bazalwane. Hayi nathi sabona ukuthi hayi ukhona ngempela sihamba naye. Baphila abantu. Baphila abantu. Amen. Kwaqala kwaphila umama walentombazane. Amen. Waphila kwathi mangabe eye clinic bathi uzokusitshela ukuthi indulazi uyisephi. Amen. Kwaze waphuma ngo4 bethi uzokusitshela usixoxele. Kanti usephilile. Amen. Ngasuka lapho ngabizwa isibhedlela esasisemashayineni. Isibhedlela se8 ngabizwa khona. Kwathiwa ngiyobakhulekela ngabakhulekela baphila bonke abantu. Amen. Uthema ngibakhulekele bephila bonke abantu kwakuyi Monday Tuesday. Kwafika amaphoyisa azongilanda sengiyaboshwa. Ngiboshela ukuthi kwathiwa ngiqeda umsebenzi. Amen. Kwathiwa ngiqeda iproject. Amen. Isangaze esasifaka amagogo sebuko esasila singibuka phezulu kwamagogo sithi uyayazi le project uthi sayithola phi wena osuzoyiqeda ngelanga. Dlanini amaphilisi project. Dlanini amaphilisi bayasutha abanikazi bala amaphilisi. Njengoba wena uhluphe kunje iproject amaphilisi ibhizinisi amaphilisi. Ubona ngoba ngeke bakunika mahala yagulisa. Amen. Amen. Oh. Amen. Ngaboshwa. Awungabona ukuthi hayi cha ngempela kusho ukuthi ngithole lona. Yeah. Kwaya kweza nanga umfundisi. Amen. Uyele ngihlala ngishumela ngaye ngithi unkosikazi wakho uyathi ubonile lo baba loya ose TV engikhiphile. Uyangikhipha lo baba ngiyamthanda. Amen. Nayi inkosikazi yakhe. Iyo ke wena ose TV sukuma bakone. Mama mangabe ungibonile ku TikTok ngisho ngithi uyayathi ngiyayibonga ifebe. Uzwile ngisho? Nayi inkosikazi angiqamba manga. Ithi ngiyayibonga ifebe ezafeba nale ndoda le. Nayi. Ishopheni. Afeba nale ndoda iumfundisi baba Archbishop. Kodwa Archbishop ngenzansi wenkaba. Ngenzansi wenkaba kudlalwa. Yawu Archbishop indoda umfundisi kodwa yaxejelwa inzansi lenkaba. Laxeke iketi nje kusho ukuthi thina ngesizidudla sasobe siphelile. Amen. Wathi lo nkosikazi ngiyazibonga ifebe ezalana nendoda yami. Indoda yami yakhulekelwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha yaphila. Ngoba ngaba ngikholwa ngaba ngikho la. Amen. Ngaba ngisindiswanga. Namhlanje le ndoda nalo mama kusindiswe ukuze kusindiswe nje ingane zawo. Ngoba zambona udadewabo owaye ezalwe enalesifo na ubaba wakhe ephila. Amen. Le ndoda yayifaka 10 amapampers ngelanga ebusuku 10. Amen. Sema uzolunga. Hamba ke bazalana wahamba umsebenzi saze safika la sikhona. Amen. Masifika la sikhona wathi uNkulunkulu komunye ubaba ulonikele ngestand. Bona ke nalo sehambile manje. Awubuya phansi. Uphi ubaba uTume? Ukhona ubaba uTume? Akekho babutume. Kusho ukuthi yasebenza babutumela akekho. Babutumela akekho bazala. Hala lapha ayifanyakazi manje. Ukuthi nje angithi ubonile mina ngiphume ngaphothe amabele elinye ibe elide elinye lifitshane. Akudlalwa. Mfundisi sithi siyafika lapha mfowethu le kude le eduze nasemaputo. Emalala sathi siyangena nje sisathi phela ke siyathandaza ukuthi siyabonga Nkosi usigcinile sisazoyogeza phela senzeke
wathi uNkulunkulu nisageza nangu uTikoloshe la. Nisageza. Mamkhokhe ngiyayiqhamuka into enje. Waphansi phezulu shout Tikoloshe, waphansi phezulu sagijima ebaleni samshout Tikoloshe. Uthebe uNkulunkulu wathi akho tiye nalidla la. Siyakhonza ma. Sikhonza kusukela ngo10 kwaze kuyoshawa 5. Amen. Ngithanda ngirelax sengiyoyibopha noma ngabe ngisemontweni. Ngibone kahle. Uloba busho nje ukuthi usho lo elinibele lide elingelifishana. Akudlalwa abazalwane asambi ngokwazi. Amen. Wafika kuba uTumelo ke enkonzweni wathi uNkulunkulu uthenge nithengele istand. Amen. Wasithenga. Nasi. Besifika lenzansi bekuyiplaza. Lokuthatha kade ke ukuthwala ama ungabiyile istand siyathathwa. Usibeseza zame nje ukuthi ufake istop nonsense la uthi uyoshona lemfuleni bamhlangabeza ke nazi izindlu sezizile ngoba into ejahekile eSouth Africa imali abasena ndaba lokuthi kuzokwakhelwa uNkulunkulu abasenamsebenzi abantu wanikela indoda amadoda umfana omncane wanikela ngale stand esanikelile ke ho asazi ukuthi sothatha thina sihlanganise nani ukuthi phela kuyokwakhiwa lapho ho nazi ubaba wathi ubaba mina nginetende kade lahlala leli tende leli nginikela ngalo ay kwabonakala ke manje ukuthi ngoba iPitori iningi kakhulu amen kwabonakala ke manje ukuthi laba bantu laba mabesuka le beye Orange Farm kukude amen kwabonakala ke manje ukuthi kuzovulwa ibranch amen mase ivuliwe ibranch lana ke njoba sikhona nje bazalwane bakhona ubaba uMthembo sayephola nditulo baqala futhi bebe bangaki bakha lento bebe 3 ay ngalo kuba mongameli ngathi awusabuyi wena uze la ekhaya mawuphuma emsebenzini ngo5 uyadwebe ePitori lo mfika ngo10 amen no yadwebe uvuya ePitori noma kwamfika ngo10 amen ngoba labantu bekuze kushawa 12 benza lento la amen lana bazalwane bekunjengalapha entabeni bekungekho itshe kade lingekho la besingekho ihlahla kade singekho la benza bazalwane baze bafaka nalena lokhuzana phandle bayifaka bazalwane njengoba sikhona amen engisho ukuthi ke kuyafezeka uJesu athi uzozenzela khona amen kule stand asikhiphanga senti kuleli tende asikhiphanga senti sibuka nje amandla akhe sibuka nje ubukhona bakhe abe basara lo muntu lo bazana imbone efaka ama overall exova udaka nje uprofessor mfowethu iUnisa leyana iphethwe nguye lapha ePitori phakathi eUnisa uprofessor amen kodwa ngeke ngoba uthola ivangeli ngeke umbone ngoba muhle umuntu ozehlisayo ngoba umuntu ozehlisa uyaphakanyiswa amen uzozo omunye futhi uphi umtheni hambile naye futhi manje bakhuthela kakhulu yabona kunokukhuthala kakhulu kwesinsikhathi akulunganga novila futhi kakhulu lapho ukuba butumele uzawufana wabo nokungaqasha abafuni njalo njengoba ngithe nje professor usezolwa nami abafuni hayi uNkulunkulu mayinikile into professor baba la eUnisa ozatume uthe nikele ngale stand uNkulunkulu wamphi imonto ehamba ngengane electric
ubaba owanikela ngalesitendi egameni lenkosi. Ngamonto ehamba ngale-3 I drive kanjani uyaphesa nje. Ngathi mina ngiyasaba Tumelo ngisawuzila ukudla ngeke nje ungithathe esethi uzongithatha. Hayi lenge nasitendi ngeke. Ngathi ngiyasaba mama ngathi lutho angikahambi sawothandaza. Amen. Wafika nayo esethule nje. Ukunikela, ukuphana, ukulalela uNkulunkulu. Amen. Wambusisa uNkulunkulu bazala. Wambusisa uNkulunkulu. Kwazoza ubaba uMthembu. Omunye oseParliament. Ilo yenkulu kaSirili. Wayesakhona la. Sawulanda abantu. Weza bahlangana la bayenza wonke bengalala ebusuku namhlanje njalo mshobalale ngo1 abalalanga wasuka lapho wayolanda umfundisi umlande ekude le umfundi bayasebenza. Amen. Bayasebenza bazala. Amen. Manje mawusebenza msubheka abanye abantu. Ngoba size sathi izolo hayi baba angisakuthethisa ngiyeke ngoba kusho ukuthi lento lena eyabo boba yi3 nomunye ubani Memele ukhona akafiki bahambile ubabu umfundisi wala ubabu Kwanyana ubabu Mthembu ubabu Nene. Amen. Abakaliko unene khona oza weba Nene That's his car. Hey. Hayi owalona akawusho umsebenzi ngoba mangathi ngiyawusho ngagcwala amaphoyisa khona manje awuphaki go. Angathi ngithi mina ngiyaphahluka ukuthi mama akushiwo. Hayi ekwaleka. Ngishiwo. Amen ngeke Nkosi. Amen ngeke. Amen ngeke. Athi wena mama ngiyakwazi kanjalo awunasifukuso uyosho ke hayi ngeke ngithule ikolenda ayithuli ikolenda ngakathula. Amen. Amen. Abafundisi balana ke bazala. Amen. Abathathu uyafika nje uvele eMaritzburg. Amen. Amen bazalwa. Uyafika uvele eMaritzburg. Amen. Sibala ke bazalwane umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Umsebenzi kaNkulunkulu iyahlupheka le ndoda. Yahlupheka. Yona ihlupheka kabuhlungu ngoba ilungile. Mina ngihlupheka kakhulu mina ngiyaqhiliza. Hayi uyaphetha. Ihlupheka kabuhlungu ngoba ilungile ithule nje noma izinto ithini. Fika mina ngithi take it or leave it hapa. Amen bazala. Manje siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Angizothatha isikhathi eside bengisho nje leli ivangeli bazalwane ukuthi sahanjelwa ubaba wethu umkhulu uThelezi 2002 laqala nje baliqalile. Amen bazalwane. Futhi manje sengiyakusho lokho ngoba ngiyalibona impela hayi lifane exactly bazalwane. Amen. Ngoba manje njengoba yeshe ethi liyowelela phesheya sinebandla eUK. Sinebandla eCape Town. Lapha laseCape Town. Nangu ba umfundisi waseCape Town. Kanti isikole saseParliament kanti sibuya kuphi? Amen. Ubuya kanti? Isikole leseParliament Eastern Cape. Bathi sizothatha ivangeli siyotshumayela emazweni akithi. Ivangeli lokuthi iphilisa dliwa. Amen. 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 Bazothatha ivangeli leqiniso. Amen. Ivangeli lokuthi uyaphila ngaphandle kwamathemba asemhlabeni. Amen. Wasinika uNkulunkulu ukuthi siyoshumayela lelo vangeli itest ungathi mawubona izinyo lithi kenqekenqe nje usuthi hawu thina sa test ayinto okudlala aphuka imilenze kwashingane kwadliswa ingane kwayiyo yokusifakwa testing. Amen. Kodwa sibonga ukuthi saphasa. Amen. Ingakho simila
asimsolanga ukuthi saphuka imilenze nje kwenze njani. Sathi uma ukhona wena uzowupholisa. uJesu uyapholisa ke bazalwane. Nalana nje oba nikhona nje noma abanye mhlambe bayafika woza uzokholwa uthathe ivangeli leqiniso uphile. Na insizwa indoda. Niyibonile le ndoda ifike ebandleni ibibanjwa ithathu. Kodwa namhlanje iyahambela. Shaya izandla iyathandaza. Ishawe umzimba wonke iphakanyiswa. Namhlanje nansi. Ngithanda ngoba ngisho ebusuku ngesiguqo sasebusuku izwi memezi ithi baba. Amen. Ishaya izandla manje wena awushanga stroke awushanga ilutho kodwa phela. Yangizwa. Amen. Na imanje iyayimeli iyayihambela. Amen. Shaya izandla manje yahlakade kanti kumakhulu. Angithi mamkhokheli wakhe. Usuthule nje. Asibeke izandla bazalwana asibeke izandla ufika nje emishini. Avuma izono zakhe akhethe uJesu avuma izono zakhe. Simiyeke lapha. Nalaba nje ababuya ko Eastern Cape asibabeke izandla. Amen. Usibone awuthi usendlini kaNkulunkulu. Bona wathi Jesu ndodana kaDavida ngawele. Amen. Zimemezele wena ucabanga ukuthi umemezela nathi sayimemezela. Amen. Nayi ndoda ayilale ebusuku. Amen. Imemeza ephelile manje. uNkulunkulu umsizile. Amen. Manje lokho bazalwane egameni lenkosi. Amen. Amen.